Right, ake sikubingelele-ke sibamukele njengamanje-ke lapha ey'ndabeni Hlubi Online News. Lapha-ke sikuphathele amaHlubi omama ney'nsizwa zakhona ney'ntombi zakhona bebhekise khona-ke laphana emangweni igosa ley'nsizwa liyoqedela ilobola. Konke-ke lokhu okubonayo-ke njengamanje amaHlubi-ke lawa ehlobile evunule ngendlela-ke yamaHlubi-ke evunule. Uyabona-ke impela-ke ukuthi-ke kwaHlubi-ke impela nje ziyashaya impela iy'nsizwa laphana ziyakhuphuka-ke. Uma-ke seziwushaya-ke ngempela-ke laphana uyabona nawe uvundile impela-ke kule impela isonto esisuka kulona-ke ngoMgqibelo. AmaHlubi-ke isizwe-ke esikhulukazi-ke lapha-ke eNingizimu Afrika ngoba-ke usithola kuzona zonke iy'nkalo zezwe, kuyona zonke izifundazwe-ke amaHlubi-ke uyawathola-ke kodwa-ke uNdlunkulu wawo-ke ukhona laphana eMtshezi-ke. AmaHlubi-ke isizwe sakhelene duze naMangwane-ke laphaya eMtshezi. Uma ubheke-ke konke nje uGudla ko-Ladysmith kanje. Ingonyama-ke yesizwe samaHlubi izinze khona-ke lapha eMtshezi noMothele. Ingonyama yolanga libalele wesibili. Hhayi-ke kube mnandi kube njena-ke esizweni samaHlubi uma ziwushaya. Thina-ke Hlubi Online News asibe sikushiya kanje. What you say?
Kasaba mzala vele nini mama nini bantwana laba